Nginibingelele ama-South Africans uMabaso lo khulumayo enquthu la yenza labantu kwelabashokobezi. Kune video la ekade yenziwa umthakathi engihlaba umxhwele bafowethu ngafikelwa isilokozane lesikhathi ethi bafowethu sicela nisivikele kunabantu abathunyiwe lana ukuthi bazosibulala. Jacinta phakela umthakathi ngizwe nawe mfoka Mtunga ngifuna ukunimisa idolo bafowethu. Lokhu enikwenzayo nithunywe uNkulunkulu ngeke banithinte ngeke banenze lutho. uNkulunkulu uqobo enihamba naye phakathi kwenu. Yebo khona bazozama kodwa ngeke balunge. Ngeke futhi balunge. Ngiyanimisa ke idolo bafowethu ukuthi lokhu ekwenzakalayo nime idolo nenhlelo zonke enizenzayo ningabe navalo. Niyoze niwuphethe nje kahle lo msebenzi. Sila emva kwenu sinilekelela. Manini idolo bafowethu kuyonke into eniyenzayo. Ukuya phambili ke niqale kahle futhi naqala le phezulu emadrobheni amakhulu. Bazokwehla bazobona ukuthi kuyenquthu kusuka le phezulu edrobheni elikhulu ngiya le konquthu ngithi ngiyocreate amathuba omsebenzi ngingokuhamba yini engiyoyithola enquthu bazobe sebeyiwela sebehamba. Lana ke enza labantu le ndawo le yasenquthu le ndawo isizinda sezimpi zokulwela lona izwe futhi. Thina ke sihamba phe kwegazi lana. Isandlwana lachitheka igazi. Income lachitheka igazi. Ekabhambatha impilo lamalo kunjana ilwela amapasi lachitheka igazi. Inquthu ke nje ke indawo yegazi. Manje la insizwa zala ziyayifuna ukuthi uma ukuthi mhlambe nansi imashi noma kwenzeka into ethizeni uyibeke ukuthi hayi peace bese kuvuka lokho ngoba bahamba phe kwegazi bese kusumuntu equmbile. Bona bayaphuma ke manje la bayiphumela nje kodwa noma bekhona abanye kodwa bayiphumela. Nathi sokwenza khona maduzane futhi nabo sebeyabona nabo ukuthi lukhulu liyeza liyanyelela. Ngisho lo ukuthi ke bafuthi ke ikahle lento liyaqala phezulu emadrobheni amakhulu izokwehla. Ngifuna futhi nalapha lapha kakhulukazi lesizinda esikhulu esilapha eGoli eHillbrow lapha nikhona nenze njengoba kade nenza khona lapha yana eThekwini. Iyophela ke lento. Nginimisa idolo bafowethu. Imani sibindi. uNkulunkulu nani. Siyanithandazisa senza yonke into nathi ukuthi nime njalo kuze kufezeke okudala uNkulunkulu futhi sekufezekile. uNkulunkulu uyalithanda izwe lase-South Africa. Uyalithanda uNkulunkulu izwe lase-South Africa. Ngoba konke kuqala la eKZN. Maqala eKZN ngiyabonga ngoba namanye ama-province aseyakubona manje lokhu ukuthi nofanele uphenywe ngoba izwe lakithi seligcwele kakhulu ngamagama selidakiwe izidakamizwa. Bese uNkulunkulu beseningiwe ngenxa lezi zidakamizwa segcwele la izwe lase-South Africa. Liyanunga, liyapetuka, lipetukile nje idakamizwa enganeni nakuphi lamanyala nje la khona. Ngenxa yabantu abangafanelanga bebala eSouth Africa.
babulisa amazwe abo sebezobulisa nalana. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ukwazile ukuyiphendla lento lena, wasithanda, siyathanyela. Abahambe, siyabonga.